Ingabazi imbandezelo, ingabazi injujuso, ingabazi imbandezelo, ingabazi injujuso, ingabazi imbandezelo, ingabazi injujuso, ingabazi imbandezelo, ingabazi injujuso, othimbo nebosi, ongamatata, othimbo nebosi, ongamatata. Thanda, hlonipha bonke abantu ngene toilet mall bingelela that cleaner ese toilet because tomorrow umazi lo muntu ukuthi uzobe yini mhloniphe ngoba nayo uyasebenza mawujwayele ungazi la funeka ukuze la ngokholo uze ngesiqiniseko uhloniphe isipho sami bayingakhi ababantombazana By 4. Una 4 amantombazana. Yebo baba. Lo ngowesi 5. Yebo baba. 4 kudala mntaka baba inzima le ndaba. Kudala ezama 4 kusho ukuthi 1 akaphumi lo mfana. Wathi 2 akaphumi. Wathi 3. Hey bengiloku ngilahleka ngaso sonke leso sikhathi ngikhonza ama-Israyeli nama-Palestina namaJuda nani. That's why bengingasizakala. Nawe osesebunzimeni ube namandla omoya kuzawundlula mntakwethu qine sizawulunga ngesilungu kuthiwa upersiste kulento oyifunayo le oyifunayo ofuna ukuba yiyo ihlala emuva kwayo ukukhale ezithukeni ukhale konke kodwa egcineni funeka lento izilunge into elungisa ubomi bakho ungahlihli emuva uhlihli funeka uqonde phambili into yakho funeka ilunge. And don't allow anyone to look down on you because of umnyama, because of education, because of imali. Ungabom allow umuntu ak-undermine. Yekani le nto le ukuthi manihlala nabantu abamhlophe o abantu abanemali niqala ngathi nizi. Yekeni le attitude. Ngeke izulu linibusisi. Never linibusisi. Aniwanga somewhere kimanki or niphuma ningabantu nidaliwe. It's not about imali onayo, it's not about education onayo. Must take pride of ubuwena. The fact that you are phila unesithakazelo or isiduko, it's enough for you to understand yokuthi respect abanye abantu but nabanye abantu nabo funeka bakuhloniphe. We must respect abantu. It does not matter the color. Kakhulukazi nabantu abamnyama hloniphana umuntu omnyama. But you are not slaves of anyone. Sanukhamba and become beggars of people. You see, ufuna umsebenzi, be confident. If umsebenzi awuphiwa, that's it. Just pack your things and go elsewhere. So don't start now being something. That's why kunabantu abalala nabantu for imisebenzi. Lala nabantu for imisebenzi. Now dignity yakhe ihambile. Ulahlule into eziningi. No, don't do that. Ibane pride. Prophet anginamali, pride is not about isikhwama. Pride is about wena. You will never emhlabeni uhlonishwe ngabanye abantu if wena qala awukazihloniphi. Zihloniphe. Respect yourself. Carry yourself. Ungubani emuva kwakho okhokho bakho. You are carrying igama lokhokho. Isithakazelo liligama lakini, isithakazelo isiduko sirethu. Ligama lakini. Isithakazelo sakho. Mawuhamba emhlabeni you are carrying abakini. Ezweni lomoya they must be proud of who you are. Nongabe niyofunda incwadi, incwadi ezakwenza strong la. There's no book ezakwenza strong wena. Funeka uzitshele. Wena, you must make yourself strong, uzitshele. Carry yourself uhambe. Into zakho ziyolunga. Wena unganamali uweak. Mawunemali sewuqala no, it's not about imali. Money comes and go. And don't worry about money. Into yasemhlabeni imali uzoba nayo. Yes, hlulwe imali. But it's not about imali. It's about first wena ungubani, zazi ukuthi ungubani. Siyazwana? Thanda, hlonipha bonke abantu ngene toilet mall bingelela that cleaner ese toilet because tomorrow umazi lo muntu ukuthi uzobe yini mhloniphe ngoba nayo uyasebenza lo odopa emgwaqweni if bengekho umuntu osebenza emgwaqweni ngekunjani
mhloniphe lo muntu ungambukeli phansi because when you are something awulazi kusasa likuphetheleni washo uma brr wathi ivili liyajika jika and hey liyajika jika mntakababa sesibonile izinto. With the economy of South Africa under threat, a recession today and a recovery tomorrow, a great incongruity between the rich and the poor, it is perceptible that great methods to eradicate such socio-economic issues need to be implemented. The Revelation Church of God, in collaboration with the Universal Peace Federation, will host the Universal Continental Marriage Blessing, which will see 120 couples descend from 55 African countries and other international countries such as Korea, Japan, America, and many more. The event is set to take place on the 7th of December 2019 at the FNB Stadium. The event is not only looking at enriching those in the religious sector, but aims to benefit the country economically. Following the successful event held at the Orlando Stadium on the 8th of June 2019, which saw an estimated 20 million spent on travel and tourism in the city of Johannesburg and surrounding cities. According to the Global and Local Investment Advisors updates, posted on the 3rd of July 2019, the Johannesburg economy ended the month of June in a green for all sectors. The said event is a continental marriage blessing, which will not only see other African countries coming to South Africa, but other nations affiliated to the UPF coming to take part in this mammoth event. This event is rumored to attract giants from all sectors of life. Following the success of the event held on the 8th of June 2019, the event of the 7th will be of greater magnitude. With the spirit of Ubuntu in mind, I am because we are. Thina sithandazela okhokho bethu oh ayaya oh ayaya ewe bayochabula Fihlakala engcwele enginaphakade masihlushwa izinkinga zabantu abamnyama siya kuphi mahlushwa izinkinga zomuntu omnyama siya kuphi nawe mawuthatha izinsebenzo kungaba nje kuyichibi ungathathi mama ngoba sekuyi timetable yakho uba la ngeFirst Friday sanuza la ngenjwayelo mawujwayele ungazi la kufanele uze la ngokholo uze ngesiqiniseko uhloniphe isipho sami uhloniphe insebenzo zami uhloniphe mawuzithatha uzithathe ngenhlonipho bobupha bakupha ichibi mawubobe ichibi siyophuza sonke ichibi lakho ungaliphuza yabusisa isandla sakho mawuthinta amandla angene lapho uthinta khona ukhululeke bamba isibeletho ubambe iqolo lakho bambe namahlombe kanjalo uma ubamba ukhululeke ucela khululeke ucela wena onganamntwana ucele umntwana wena ohlutshwa mhlamba ugula na ucele ukuphila sibeletheni sakho
ngikubusisa ngesibusiso esihlambulukile ngikubusa ngesibusiso esingcwele ngikubusa ngesibusiso esahla ezweni lakowethu kwade kudala sehliswa nguye umvelinqangi kiyena mudimo sihliswa nguye usemahodi sihliswa nguye umfihlakalo busa ngaso lesi sibusiso sikukhulule sikubusise sikuphakamise nezifiso zakho ziphumelele khululeka umuntu esifazane ngisho nawe intombazane sesemncane nebusiseke kube njalo abantu besifazane abathi cha kunento engiyibonile abasondele Kuhle bomama laba omama banofakazi ngokulandelela inkonzo zomama every first Saturday bathatha ichibi nensebenzo zomama sekhona kwenzekile bazochaza Kuhle bomama kuhle. Sobonga amandla kaMfihlakalo phansi kwesandla sikaTata uZwilezwe. Mashoja umntwana mbekagula esinesifo sokuxhuzula. Nakhona senziwe ngabantu sizihambile indawo kodwa sithe kwasifika apha umntwana waqala wakhululeka. Bexhuzula ngeveki bekaxhuzula kayi2 okanye kathathu. Sithe kwasilandelela insebenzo saza kucabeni yomama samdonate ibhanti notswayi wakhululeka umntwana akasaxhuzuli ngoku nenyanga ezintathu. Zuli emimangaliso ngiyamkhumbula lo mntwana ngathi ngiyambona ebemane ekhipha izinto la manje siyawubona umehluko ngesilungu bathi improvement 3 months manje umntwana akasawi kodwa before ebewa sonke isikhathi yini ke lento leyo siyibizana sithi inkululeko umntwana uyakhululeka manje umntwana uyaphila ukhululeka Kuhle bomama kuhle Igama lami ndungumiliso nomamtolo ngumamchenga ngumabhane ngazuvumba lempongolo yami ngokudla ngamandi sokhafula ngakhafulela uzulu Bomama mna benengxaki yokuya ku short left ndagqibela 2007 ndagqibela ngo2007 zange ndiphinde ndiye ku short left bendiya ndiphinde ndingayi emveni kokuya vele yaphela nje cwaka kwathuleka ngayo ndithe emveni koba ndiye ndalandelela ukuza apha ecaweni ukudibana kwami necawe ndawazi ukuba kukhona inkonzo yomama ndatsho ndakwazi uba ndivuleke senikwazi ukuthi nami ndingumama inyanga nenyanga ndingumama because indalo mayenzeka kungakafika isikhathi sokuvaleka ayikho right for mama 2007 kodwa namhlanje ukhululekile tata mkhululekile Zule mangaliso Sishongile bamakhe sishongile. Bamakhe nrandza akukhensa amatimba ya mfihlakalo hansi kavoko la baba mprofeta Lizo lezo uthi mama uyabonga umfihlakalo ebonga phansi nomprofeti phansi kwesandla sikamfihlakalo bonga umprofeti uIzo Bomakhe alepela kuhela hi August bava avitane aku lava vakalaka vangana vana va titwaka swa ku va nga kuma vana last year ngo-August ngeza la ubaba wabiza abomama abangatholi abantwana mina navo avana no vana vanonyane anlava an'wana wa mfana mina nginabo abantwana bamantombazana bengifuna omfana nindlula layani anga vavitana bava swa ku lava va lavaka avana nindlula ubaba makeza ebabiza ukuthi mabandlule nami ngengandlula nabo labo mama nimkumile bomakhe n'wana wa mfana khensa ngopfu ngimtholile umntana omfana ngiyabonga kakhulu bomakhe avana va mina aloko ni vakuma anikuma vana va vatsongo mina mangithola abantwana ngithola abantwana abancane
mara lweni nga mkuma va mhakhe i n'wana wa mkulu a na 2 months mara i mkulu a tlhela saseka na bonga va mhakhe. lona engimtholile oyena omkhulu omfana una 2 months umkhulu muhle kube udlula bonke abantwana bami. bayingakhi ababantombazana? By 4. Una 4 amantombazana. Yebo baba. Lo ngowesi-5. Yebo baba. 4 kudala mntaka baba inzima le ndaba. Kudala ezama 4 kusho ukuthi 1 akaphumi lo mfana. Wathi 2 akaphumi. Wathi 3 uyazwisisa manje mhlambe bezawufuna few kodwa inkinga ufuna umfana akaveli. Wathi 4 akaveli. Waze wasetshenzwa wathola 5. If ubungamtholanga omfana ubuzoyenza njani? Antatama baba ningalavi n'wana sanele uithemba. Bengizohlala baba ngingamtholi umntana bese ngiphelelwe ithemba. After 5 ubungazoya ku6. Hayi aningaqhubeki. Manje ujabulile uyafa Awutsakile swesu. Ngopfu baba ngopfu Ngijabule kakhulu. Nale amchwadwini. Nale ndlwini ashingalungi baba, ashingalungi baba. Nalapha endlini bekungalungi baba, bekungalungi. Sele swi nga kuma n'wana mfana ntsake ngopfu baba ku swi ta qhuveka swa mahlweni swi saseka. Njengoba sengithola umntana omfana nalapha endlini sekumnandi sekujabulile sengizoqhubeka ngephambili ngempilo. Uzaba kuhle. Isikwembu shukatekisha fihlakala ukatekisha. Go gotla masocha go gotle. O bolelang mo ke le garebela ga mashapo kitlo ke tubatse ke mo go na pula tshotolo. Ne ke rata o leboga matla a mrena fase ga letsogo la ngaka mo profeta lentswe la setšhaba. Shukuthi ngithe mangikhula like benginenkinga yesibeletho. So ngathi mangifike Revelation it happened ukuthi ngifind out ukuthi kuthiwa ngivalwe isibeletho. Angeke ngize ngizale if ngifuna ukuzala meaning ukuthi kwamele ngihambe ngiye kulogogo lo ongivala isibeletho angiyenzele umsebenzi then ngizokhona ukuzala. Kushuthi logogo lo vala isibeletho bekugogo wami. So mangifike Revelation ngatshela umlandeli wangichazela ukuthi ngingayi because asazi ukuthi mangiyoyenzela umsebenzi uzoqinisa izinto zakhe o uzongivulela ngempela ngibambezelela esontweni. Then ngaqala ukattenda inkonzo YoMama ngisebenzisa iqhibi nebhanti isibeletho siye savuleka ngamitha. So uthe mangamitha kuzoyenza ukuthi ingane ishone o mina ngishone. So kushuthi mangiyozala night before ngaphupha ubaba umprofeti azile wafika kimi wathi ucule ingoma ezu2 ethi sithunywa sami ngithembele kuwe nale ethi mayiphakama ingelosi. So mangivuke ekseni ngazibuza ukuthi why kwamele ngibhengile phupha nale ngoma lezi. Only to find out ukuthi mathe ngiyozala umntwana uzophuma esibelethweni kahle. So kushuthi ngihlale 12 hours yonke umntwana angafuni ukuyehla kahle. So kwathiwa ngisayina amaphepha wonke ngiyenza ngiye etheater. Kuthe makumele ngiye theater kwafika ugogo lokushuthi usebenza kwelinye iward wathi uthunyelwe kimi ukuthi azonginceda ngizale ngingayi etheater. Uncedile ugogo nabo doctor ngazala kahle umntwana nangu uye wa-admitwa kodwa for iviki kwathiwa unama igazi lakhe alihambi kahle unenkinga nokuphefumula. Bazositshela kahle ama results end of the week masilanda umntwana kwathiwa umntwana bangana next asazi ukuthi why bambeke esibhedlela. So umntwana nangu uyaphila alright. Nikhululekile ninjalo usuku lenu lolu. Abanye nihlala nje ni stress inyanga yonke. Bamphake lo mama oduzane kwakho. Ukhe ujabule naye njengomuntu wesifazane. Kuyahletshwana la ngaphandle nikhe nijabule. Santo
Njengoba sazi ukuthi sihlezi sinabantu abaqala ukufika ebandleni lesambulo, ake sizwe ukuthi i-first experience yabo ithini. My first experience at the Revelation Church of God. Igama lami ndinguPatricia Jafta. Bendihamba endleleni ndisizobona usister wami kolusuku lanamhlanje. Kodwa ngomoya kaNkulunkulu ndadibana nomnye usisi ohamba apha isonto wabuza kum, sister uyaphi? Ndathi hayi ndiyazihambela ndiyabona umntana kamamam. Wathi kho ungene nami apha ngaphakathi sike singene. Ndathi hayi ukuba uNkulunkulu lixesha lakhe ufuna kuba ndingene ngaphakathi izongena. Ukungena kwami ke kolusuku lanamhlanje ndibone into kudala ndiyifuna empilweni yami. Ndibone ilizwi, ndabona nangesiko labadala elingalahlwayo. Ndiyavuya ke mina ukubona abantu abamnyama beyenza amasiko wabo bengazilahli. Mna nandi uNkulunkulu enoyithetha ndithi ndibonga ubawo esibolisa amasiko wethu, ndibonge notata uRhadebe, ndimbonge kuba mna ndiyaduka endleleni yam, ndingudukakazi ndizalwa eJerusalem. Kunjalo ndiyobonga ngomonde ndithi yanga inkosi ibenayo kude kuyoba ngunaphakade. Siyabonga. Ngojabulisile Mkhatshwa Thibela. Mina ukubona inkonzo le ngangibona ku TV, kodwa into yangifakela umfutho izolo ngithe ngisemsebenzini ngisebenza eBoxburg ngayina kwafika lento le ethe yazi nikusasa mongavuka njoba uoff uhambe uye esontweni eRevelation. Ngahamba bengale ukuyazi bengayazi ukuthi ikuphi nendawo eJoburg. Ngilahleke ngilibele ngizula khona la for sure ngidlule kayi4 times ngaze ngayithola egcineni ekwesi5. Into engiyibonga kakhulu ukufunda ngamasiko wethu kuyo lenkonzo ayilahlekisani. Into engiyithande kakhulu ukuthi noma umuntu oyisangoma insebenzo zala ekhaya azikhiphi esimweni sezinto zakho ezibhekene nezobungoma namasiko wakho. Iyo into engijabulisa kakhulu ukukhonza ngendlela okhonza ngayo konke kwenzeka ngayo yonke indlela spiritually nangendlela yomoya yonke. Ngiyabonga. Okokuqala nje igama lami ngumpendulo Sebastian Pauling. Ngokudabuka ngokwenzalo dabuka eMatatiyela ngokuhlala ngila eThokoza. So inkonzo leya yababa Rhadebe ngiqale ukuyibona eTV. Dala ngiyibona ke ngilibele ngihleli ngingazitsheli ngokuza ngoba bengizitshela ukuthi into efanayo nalezi engiye ngizihambe. Ngihambe inkonzo eziningi kakhulu azange ngisizakale ngendlela bengikade ngifuna usizo ngayo. Yonke into beyisuke ngitshele ngeIsrael nani ngithola ukuthi la amazwe akekudeni kakhulu ukuthi ngasizakala. Anazange ngisizakale ngempela. Kodwa manje experience engiyitholile mangifika la kaBaba Rhadebe ngiye ngathola ukuthi bengiloko ngilahleka ngaso sonke leso sikhathi ngikhonza amaIsrael namaFelestina namaJuda nani. That's why bengingasizakala. Manje ngitholile ukuthi yona ndawo engizosizakala kuyo yiyo le ngokuthi experience yala ekhaya ingibuyise ngengqondo futhi ibuyisa nabantu ngengqondo. But manje ekubeni nathi sizalelwe ingilosi njengayo Baba Rhadebe uye mina ongibuyise ngengqondo as from today. Sengiyazi manje ukuthi umuntu okumele ngimkhonze nomuntu okumele ngihlale kuye njengoNkulunkulu nabantu bakithi abangasekho bala not abakwamanye amazwe like amaIsrael namaFelestina nani. Phumile kubo manje as from now experience like ayengifundisile ukuthi angibhekane noNkulunkulu namadlozi wakwethi. Ngiyabonga.